Abantu bashadile wena abazinokwazi bafuna islay queen. Siyabona ke manje. Yo. Nakho All ke. right. Nizwile kakhulukazi last year lokho kuthiwa September rapture. Kathi hawu iphi rapture. Khona ini? Khona Old Testament, khona New Testament. Lento engizoyenza manje, le punishment engizoyiletha manje is going to make it to the third and final testament. Ngobani? Kodwa futhi ngihlala kuyi bese ngenzeni ngiphimisa ngaye lento engifuna ukuthi yenzeke. Mangithi akwehla umlilo uzokwehla. Uthi kuzokwehla umlilo this year. It's the beginning this year. Manje ngoba ususuka wamention indaba kaEnigma ngicela ukubuza nje that part. Wathunywa uwe. Uthunywe yimi but So uMasichaba uyena umntwana omthemba kakhulu. akusenomntana omthemba engimthemba kakhulu ngihlezi kuye. So ake ngiphuthume masinyane ke ngiyazi ke ingane yami isiyomela ihambe. Kodwa nakho ngifuna ukungembulela khona kune Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Ake sibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Sibonge nje umusa kuthando each and every time asihlangana sizokhuluma lezi indaba. Kusuke umusa wakhe. Sibonge baba wethu sezulwini, sibonge inkosi uJesu Kristu. Siyabonga nje lo musa. Ngiphinde ngibingelele abangcwele kwindawo zonke. Siyabonga abazalwane nilokhu nichuza le channel, ma-returning viewers, mhlawumbe uyaqala ukuthi uhlangane nale channel ngizothi ungashintshi. Siyakwelcome, wamukelekile. La ekhaya ke sikhuluma nje indaba ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Ngiyathemba ukuthi siwathi siqeda la uyobusizakele. Yikho ngithi nje ungashintshi, hlala nje kanjalo. Siyanibonga abazalwane niyasubscribe, ukukhulisa lo msebenzi, niya-like, niya-comment futhi kahle. Nakuma channel partners sanibonga kakhulu nje support yonke eniyenzayo nakubo bonke abasupporta lo msebenzi. Nonke inkosi iyanazi futhi mayinibusise ngamunye nangemikhuleko enilethayo. Siyabonga nje bazalwane nonke, inkosi mayinibusise. Namhlanje angikho ngedwa as usual. Ngihlala ngingekho ngedwa nje. Ngihlala nginomzalwane okhona osuke ezosilethela i-message. Each and every time i-message nje ihlala imnandi. Noma ngabe iyasikhuza, noma ngabe yenzani but ekugcineni imnandi ngoba izosiqondisa. Namhlanje nginosisi uthi kulungile ngimbize kanjalo ukuthi usisi uMasichaba. Uyena ozochaza mina since ngiqale ukukhuluma naye ngazi ukuthi uMasichaba da Elijah. Manje ngiyazibuza da Elijah isibongo yini, kodwa ke uyena ozochaza konke okwamanje ke sikwamukele. Yeah. Ngiyabonga. Yes. No, sekukhuluma uJesu ke manje. uMasichaba ke intombazane yami engiyikhethile ke ukuthi ke ihambise ivangeli lami. Kodwa ke njengoba ekuchazele inyawo zami. So ke mangithi ungu Elijah ngisuke ngichaza ukuthi ke seniphila esikhathini sika Elijah. Ngobani sengizoshaya umhlaba. Kosha ukuthini ngizonyakazisa umhlaba. So njengoba kulotshiwe abantu bayazi ukuthi kade iphuma iprofeto. Mayiphuma iprofeto abantu bayahlola abakwazi ukuhlola. Bayahlola abakwazi ukuhlola. Bayahlola abakwazi ukuhlola. So sengithi ke uMasichaba akasukume ngoba ngifuna ukuhamba ngiyochaza ezinye iprofethi esinizile. Okay, ngizokwenza ke lokho ungicela ukuthi ngikwenze ukuthi kungani uMasichaba engathwali. Yeah. Ngizoyichaza futhi ngoba bese ngikuchazele. Yeah. Ngike ngamcabangisa uMasichaba ngithi awuboni ukuthi kumele uphathe isambathiso sakho. Kodwa ngase ngathi sishiye. Uyazi uMasichaba mangikhuluma kanjalo ngisuke ngimtshela ukuthi khona indaba ozohlangana nayo phambili. Njobe usuyichaza wase wathi nakho ke Nkosi Jesu ingakho buthi nginjalo uyazi ukuthi yena ke mangikhuluma kanjani. Mangikhuluma ke uyazi uMasichaba ukuthi I speak in parables. It's normal language ukukhuluma ngani ngama parable. Omunye ke umuntu akazi ukuthi iBhayibheli liyiparable. Kodwa futhi iBhayibheli liyiqiniso elipheleleyo futhi elijulile. Ingakho ngithi ihlolisisani kodwa futhi okubalekile ngithi funisisane. Now ukumbatha noma ukuthwala wesifazane ekhanda ake ngichaze. Nonke niyisifazane ngoba yimi Kristu indoda. Nonke niyini nizifazane.
Bese lithi iBhayibheli, I do not permit women to teach. Angifuni owesifazane afundise. Makahlale athule. Angakwazi akahambe uyobuza ubani indoda yakhe. Uma Sithabe sakhula enkonzweni lalimdida leli vesi ngoba wathi kimi Nkosi Jesu. Ngoba mina nginandoda ke ekhula nje umuntu omusha engakafiki kwelesithathu izulu ngoba phela wafika kwelesithathu kuze ke ambone uKristu mina uqobo lithi iBhayibheli ungibona ubuso nobuso ngoba mawusu ngibona ubuso nobuso kusho ukuthi sesakwazi ukuxoxa sijule ezweni usumbulela imfihlakalo ingakho athi Paul those who have been entrusted with the secret things of the Lord kunezinto eningasoze lambulela zona ngoba uyazi uMasithaba ukuthi izinto ombulela zona zilingana nani nokuthembeka kwakho mawufuna ukwenza uverse number 3 ngizokwembulela into elingana noverse number 3 mawufuna ukugcina kuverse number 5 ngikwembulela into egcina ngoverse number 5 ake ngikumbulele ezinye izinto ke abantu abangazazi uma Sithaba uzokutshela ukuthi lemfundiso ebandleni ekuthiwa ifast noma uyirobhile ayiroji fast fasting ayiroji fast ngeke uzungirobhele mina ifast bese kuyathuleka uthi kodwa uNkulunkulu ngawuthola umsebenzi uzokutshela uMasithaba uthi uzowuthola vele umsebenzi ngoba uyayithanda izinto zenyama kodwa khona kamoya engasoza wakuthola kodwa futhi uMasithaba uzokutshela ukuthi into ebalulekile mase kufika iJudgment Day okwamoya so kusiza phi kuRob okay uyabona ke uJesu wenyama nami ke njoba ngisho ukuthi ngigcina lapho ugcina khona so wonke umfundisi okufundisa ukuthi noma uyirobhile uzongibuyela naye nje azoqala phansi akufundisa ukufasta ngendlela eright ngobani nami khona engizokhoxa uyazi uMasithaba kakhulukazi mawuzofastela izwi mina ngeke ngikwembulele lonke izwi liphelele uyirobhile fast okay akwenze kanjalo so useyabona ukuthi imfundiso ingakho lithi iBhayibheli finyelani kuphi eqinisweni elipheleleyo so ke ukwembatha uma ngithi owesifazane I do not permit women ngisuke ngikhuluma ngenyama remember mina Kristu ngiyindoda yenu nonke whether uyisifazane whether uyisilisa mase kukhulunywa ngesifazane kukhulunywa ngomlekeleli nonke nizongilekelela ingakho uAdam from Adam kaphuma ubani kaphuma uEva from ubaba kwaphuma ubani mina Kristu undodana from mina Kristu kwaphuma ubani umuntu yabona ubambo lahamba kanjani lahamba kanjani wonke umuntu mina ngizosiza ubaba nina ngizosiza mina so everything mimics the order of God yonke hamba ngeorder uyayibona iorder ingakho akwazi ukuthi kube noKristu mina ndodana ubaba engekho akwazi ukuthi kube nomuntu esifazana indoda ingekho akwazi ukuthi kube nomuntu nina abantu mina ngingekho uyayibona iorder uyayizwa ihamba kanjani iorder there's order heaven revolves around order ingakho ningazi nokwazi ukuthi uSathane maye mina engitest ehlane waqala wathesta izwi ukuthi ngiyalazini izwi 2 wathi uyalazi izwi ngoba lokhu uthi kulotshiwe weSathane kulotshiwe wasethi uyalazi izwi kodwa uyaqondana iorder kaNkuluNkulu anazi nokwazi ukuthi nihlola kanjani ukuthi uSathane uyazi ukuthi mayekushaya mawubona emayekubona ukuthi uyalazi ivesi athi uyalazi ivesi okay kodwa uyayazi iorder uyazi ukuthi lapho ka umazi uNkulunkulu unibamba lapha abantu abaningi abathi basindisiwe ukuthi kune order ezulwini akuvele nje senze isinoma sikanjani naye maye ngitesta ungitesta ngezinto azazi ukuthi zamkhipha ezulwini uyamazi ubaba uyazi ukuthi ubaba kadelele bese kuyathuleka nje bakuthiwa hayi thethelela abantu becela ukuthi hayi uzongena isinoma sikanjani bese thethelela uNkulunkulu igazi la hayi shem ungifunda mina mafuna ukwazi isin offering ukuthi ngangenzani esiphambaneni kumele ushone kuTestament elidala you understand so kanjalo ke ukuthwala it means that angifuni mina epulpit ungilethele inyama yakho angifuni mina epulpit ungilethele inyama yakho yingakho ngithi mina mawusushumayele epulpit kumele mina ngibone umphefumulo wami yingane lena elithi iBhayibheli khulisani owesifazana ngithi ba owesifazana kuTitus uthi owesifazana akaklini igceke lakhe akukhulisa ingane yakho angibuza uMashiwa wathi ayibo ngikhulisa ingane Nkosi Jesu kanti semele ngibe u single parent yini uchaza ukuthini ngathi cha ngichaza
umphefumulo wakho. Khulisa umphefumulo wakho. Umphefumulo wakho must overtake you. Ukukhule ukwendlule mawusuku lithi iBible Genesis chapter 1 subdue. Makhanda umphefumulo. Okay. Masenza umuntu. Abuse bese lithini subdue mele thobisa wonke umuntu. Wonke umuntu yonke into mayibe phansi kwakho. So umphefumulo awukwazi ukuthi mangifika kuwe ngibone wena mele ngifike kuwe mina ngibone umphefumulo wami. Okusho ukuthi umphefumulo wami mele wena mele ube under the spirit. Okay. So spiritually mina angikwazi ukubona inyama yakho yikilapho mase ngikhuluma ngochoko ilonda. Ngisuke ngibuka isilonda ngithi hawu umphefumulo wami wazaba nesilonda bo. Siyabona ke manje? Okay. Uyabona ku Leviticus? Yebo. Ngibuka isilonda phela mina. Angikwazi mangibuka mina emhlabeni phela mina ngiumoya. Ngiyakubona umoya ukuthi kumele usebenze kanjani. Wena uboni. Wena umsebenzi wakho ku chapter 2 ka Genesis. Ngathi Adam ithobela imithetho. Umsebenzi womuntu wenyama ukuthobela imithetho. Yebo. Makukhulunywa ngezibusiso ukukhulunywa ngoGenesis chapter 1 umphefumulo. Umuntu kamoya obusisekile. Ngihlale ngibuza ukuthi ingabe nithatha ukuthi nibusisekile. Umuntu kamoya mina ngathi ubusisekile. Wathi ubaba you are blessed. Be blessed, subdue, multiply. Mase khanda umuntu wenyama, uAdam wenyama. Kwathi uyathobela imithetho wena. Yabona ukuthi iverse lami iBhayibheli lami liphambana lithi too much. Do you understand uElijah umqondisi wezi ngoba ngizoqondisa izwi ngaye. So therefore mangithi owesifazane ngikhuluma whether uyisilisa whether uyisilisa wedisifazane uyisifazane enkosini. And two umuntu esifazane umuntu ozosiza but you are not authority. Yingakho lithi iBhayibheli makukhulunywa ngoNkulunkulu ngisuke ngakhulumi ngawe nyama yakho nemicabango yakho nengqondo ngisuke ngikhuluma ngani ngomphefumulo because umphefumulo oNkulunkulu. But if umphefumulo wami uhlala ucimezile ufana nomphefumulo ofile. Mongasindisi umphefumulo emhlala ucimezile. And what counts mase kufika ku judgment is how much the spirit being knows about me and everything in this world. Because lo mhlaba wakhandela bani umphefumulo kaNkulunkulu. Okay. Because they have to exercise their godly authority. Hayi inyama. Inyama lithi iBhayibheli you just a vessel. Uyindishi nje esetshenziswa for the purpose of God's what spirit beings. Usayibona so wena uyindishi umsizi. So mase kukhulunywa ke ngokuthwala angikwazi ukuthi mangibuka wena ngibuke mangibheka phansi bese ngibona wena. Umphefumulo wami mele wenze ukumboze ikhanda lakho. Bese kusho ukuthini the spirit has subdued you. Okusho ukuthini lokho kutshela mina ukuthi wena uyalithobela izwi lika Baba uNkulunkulu. Ngoba umphefumulo angeke ufundise into engasiyona from uBaba uNkulunkulu. You understand? Okay. Yes. So ukuthwala it's the being overcome and subdued by the spirit being ukumboze from head to toe. Lokho makukhuluma izambathiso zabefundisi impahla zabefundisi it's the white garment underneath. Bese kuza the blue and the purple. The white garment is the spirit being. All right. You understand? So masusuthwele sonke kahle enyameni mele nenzani mele nithwale umphefumulo mele wenzani ubonwe yimi. Angikwazi mangibuka wena ngibuka ukhakhayi wakho. Lapho mase ngithi abafundisi bengabi nempandla. Umuntu ofundise uchoko sukunochoko kusho ukuthi yonke into oyicabangayo noyikhulumayo iqhamuka kuphi mademonini Mawunempandla. Impandla angithi yabona ke Bald head. yes kuseBhayibhelini mawunayo usukunochoko. Usiyabona ke anilazi iBhayibheli lithi iBhayibheli Leviticus again ungabe no you see that is the problem. Ngifuna ukunderstand. That is the problem. Lithi iBhayibheli anisiqondisi. That's lethe yenza uMasishaba ngize ngimkhiphe mina enkonzele athi uMasishaba but what I read and what they preach is very different. Mina mangilifunda ngase ngathi nakho ke ngifuna ukuthi ukubona. Lithi iBhayibheli ungabe nempandla noma nochoko. But impandla into ongasithuzeli yona. At least uchoko usengasho ukuthi ngemvimbo kaJesu sifo. Impandla akusona isifo. You see, you are carnal. Usenyameni. iBhayibheli is spiritual. Asiyabona mangithi funisisana uqonda. Shuthi awuqondi.
ngoba ngiphendula ngenyanga. You understand? You have no insight, and this is what counts when it comes to judgment. What insight do you have to do? Siyabona ke manje. Again, ngitheni mina mangikhanda usiko lika Israel. Ngifundisa nini ukuthi ngokomkhathi kwenzakala u1 no2 no3. Bheka enyameni into ekanje ngokomkhathi ikanje. Ngikubonisa ngenyama ukuthi ungabi nempandla. Umuntu kimi onempandla, umuntu ongenanwele. Remember the Bible says your hair must be kept. You understand? Mawunempandla kusho ukuthi awunanwele. Kusho ukuthi you lack knowledge of God's scripture. Siyabona ke manje? Okusho ukuthi if you lack knowledge, kusho ukuthini uyafundisa ngithi mina lento efundisayo kuyo unempandla. Shuthi kufana nani i-desert elinganatshani. Siyabona mawuye groundini khona ama patches of utshani kodwa khona indawo lapho utshani engakhulu khona. Bese ngithi mina yini lento efundisayo ngoba uyazi wena ufile la. Awuna insight. So umuntu onempandla angashumayeli. But you see you're still failing to understand. Ubuka inyama but understand. No, ngithi mina ubuka you are very carnal. Ubuka inyama kodwa mina you are failing to understand ukuthi mawunempandla spiritual mina mangibona impandla spiritual ngisuke ngikutshela ukuthi awunalwazi levangeli. Lento oyishumayelayo ngoba unwele limele ikhula kwakho ngolwazi evangelini. You understand? Unwele limele ini knowledge of scripture. Bese ngithi mina if unempandla kusho ukuthi wena your mind is not renewed, not transformed by scripture. Ngoba remember lithi Bible kumele ukukhule enkosini. Ukukhula enkosini requires ukuthi ube ne knowledge of scripture. Kodwa bese ngithi mina no, i-scripture awunazo wena ekhanda lakho. You understand? No, anga unwele limele izwi ekhanda lomuntu. Sikhuluma ngempandla espiritually noma sikhuluma ngempandla njengoba umuntu nomuntu enayo. But I'm word, I'm spirit. There's no way I'm speaking about flesh. Ngulizwe, I'm spirit. So yonke into is spirit. If makhuluma ngeBible ukhuluma ngento spirit. Ayikho enye indlela onga-interpreta ngayo iBible because it's written by spirit. Yonke into is spirit. So you cannot be carnal with my word. So understand? The Bible is spirit. Everything is spirit. God is spirit. Heaven is spirit. Yonke into esemhlabeni ngokwenyama comes from spirit. You cannot be carnal with my scriptures. So understand? Makukhulunywa ngempandla kuseBhayibhelini. Ngikhuluma ngento eseBhayibhelini. Leviticus uhlezi ubuchoko. Wohlezi ubuchoko. Kusho uthini? Uhlezi isilwane, unesilonda. Uhlezi idemon. Okusho ukuthini? Kunendawo lapho wena uSathane they have a stronghold over you. But when awuboni, and that stronghold interferes within your brain, which is what your frontal lobe. I-frontal lobe Satan ufaka imicabango yakhe nama feelings ingakho lithi iBible ungahambi ngani ngemizwa yakhe again carnal. Hamba ngemizwa yenyama. Lithi iBible ngoba awazi ukuthi lemizwa zonke lezi zinto ezicabangayo into ezicabangayo yenzani interfere nani imanipulator imizwa ukuthi imizwa ihambisane nalento ezicabangayo. Kodwa bese ngibuza ukuthi uthatha phi lento ezicabangayo awazi nokwazi ngoba ubona umkhathi again awubona umkhathi uhlezi idemon bese ngithi yonke into oyiphimisayo mose idemon. Therefore unempandla ngoba uhlezi idemon ekhanda. Mina ngizokutshela ukuthi unempandla. Susa impandla lehleze ekhanda kusho ukuthi khona lapho uwile khona. So usuzokushumayela into bese ngithi no but uyishumayela kanjani lento ngoba wena awuyazi lento oyishumayelayo. Awukwazi ukuthobela uverse nababa noverse kuzombulelo. So ngamanye amazwi awunasambulelo salento oyishumayelayo. Kusho uthini uyi-desert. It's an area that is a desert area awunamanzi. Kodwa futhi akho lutho okukhula e-desert. You understand? Uthe ngikhuluma naye ubani ngizama nalapho ngisadedekile because ngigcina ngikhuluma noMasithaba. Okay. Manje okukhulumayo uChristu. Tshelila ngithi ukuthi ngiyaphimisa through yena. Oh uChristu ngena kuwena kuMasithaba then bese kukhuluma uChristu. Ngiyaphimisa ngihlala naye 24/7. Ngiyaphimisa. Yes. Ngiyaphimisa nje umsebenzi wakhe nje ukuhambisa mina bese ngiyaphimisa. Ngihlo ukuthi nje ngisebenzisa vele iphimbo lakhe. Angeke ngizobhesa hleze ngowesifazane. Angeke nje ngibhesi lokho okusho ukuthi again shumayela akuzo indoda iyeshumayelayo wesifazana akathoba ngithi wathobele wonke u10 commandments
kusho ukuthi ke wangena kwelesithathu mawusungena kwelesithathu kusho ukuthi the spirit being subdued her. She was already under the spirit. So mase ngingena ngizohlala ngaye sengizomnika ini more insight ngoba if you grow ngokomoya you reach a ceiling. Mawuthobela khona i-ceiling ozoyireach. Le ceiling ethi angeke manje salokho sithumela ingilosi ngoba abanye abaningi bathi ha uma ingcelo ngembulele yebo ubaba moya ingcelo kwembulele kodwa sithuma ingilosi. Wena wacabanga ukuthi baba moya ingcela yikho inkinga ngithi awuboni ukuthi ngomkhathi wena ulibele lokho libele yikho umam in umam out umam in umam out. Namhlanje sinzisiwe namhlanje awusenziwe thobela lelo ongalifuni uyalikhafulela. So choose me mawuthanda I'm with Jesus mangithanda anginendaba phela mina. At the end of the day mina Sithaba will tell you I don't impose. Angimforce umuntu. Wenza lokho okufunayo bese ngithi mina thobela lokho okuthandayo bese ngithi mina kodwa mawusulithobela lonke you reach a ceiling because umuntu othobayo uyamcindezela uSathane. Kodwa ekucindezeleni uSathane ilapho uqala ubuka umkhuba kaSathane because uSathane uma umcindezela ugcina esefuna kuba physical nawe. Mayise physical ilapho uqala ukubuka ukuthi hayibo inkosi uJesu yini kwenze ku 1 no 2 no 3 lapho ke manje sekuthiwa you've reached a ceiling. Mase ngithi you've reached a ceiling asakwazi lokho esithumela ingilosi because it means uSathane useyabona ukuthi you know too much. Ngani into edala ukuthi uwazi too much ukuthoba hlala uthoba then sesiyabuya manje sesizokuchazela lento wena obuyibona through ama frustrations kaSathane because kumele uyibone umkhathi kumele ubone ngamehlo enyama. Mawuso wabona ngamehlo enyama lokho kutshela wena ukuthi lalela wena nomphefumulo wakho ukutshela one ukuthi umphefumulo wakho usukhulile usiyakwazi ukubona imikhuba yamadimoni ngoba umphefumulo mangithi become born again umphefumulo uqala ube ingane encane engazilutho kumele lokhu unesa ngani hlala uthobe ezwini thembeke ezwini thobe ezwini thembeke ufunda iBhayibheli uthoba kodwa ku1 ukufunda iBhayibheli kodwa ukulithobela uSithaba wayifunda kanjalo indaba ukuthi kahle kahle umuntu oba nolwazi eBhayibhelini ulwazi olujulile umuntu olithobelayo not just because uye eBhayibheli school bese ucabanga ukuthi unolwazi ukuthoba okudala ukuthi umbulele iBhayibheli ngobani you frustrate the devil then in your frustration of the devil uSithaba lapha abona ukuthi khona imikhuba yomkhathi wathi ehleze ebandleni ehlele ifika intombazane ngelinye ilanga izo announce ukuthi inkosi yembazane siyabonga sishadile. Wathi uSithaba ngiyakubona intombazane ushada kodwa yini ebhanyaza ebusweni bakho. Siyabona? Yini ebhanyaza ebusweni bakho. Uhlezi uthi hayi inkosi Jesu khona inkinga nalobuso. Yabhanyaza impela ubuso, uyabhanyaza. Uma Sithaba inkosi Jesu yini ebhanyaza ebusweni balentombazane? Kwakubhanyazana zilwane. Okusho ukuthi ubuhle bakhe ebukhandiwe. Ngale isilwane emva kalokho kwandlulela wasibona isilwane sisukuma yini umphefumulo usuthi usimbonisa yena ukuthi buka ngale isilwane kade lokho enizwa abantu mase kuphumelezini ukuthi abantu bazilana abantu uma Sithaba kade ibona lento kade ibona umkhuba suka 2015 siku 2026 manje kade ibuka imkhuba athi hayibo ubuso ntombazane ubuso ngase ngambulela ngathi yabona ke nampa ke abantu abahleze emshadweni zilwane uthini Leviticus ungabolalana nezilwane abantu bashada izilwane abazinokwazi bafuna islay queen siyabona ke manje nakho ke alright usiyabona ukuthi umuntu semele lo muntu usereach ceiling ke manje sekumele mina ngehle ngobani usebuka imkhuba le efihlekile ejulile. It's one thing ulokhu utshela ukuthi abantu bazilana kodwa mase usuyibonele mina ngidinga ukuthi into uyibonele ngoba mase ngiyichaza into ngeke ungiphikise mase uyibonile ngeke mina ngizokuchazela wena ungakazi uyibona ngoba uzolokhu ungiphikisa ungabaza anginenda yabona again lokho kungabaza kodwa umuntu osayibonile akatshela ubone kanjani ngokuthembeka ngoba uhlale ethobile inkosini umphefumulo osukhulile okwazi yabona uma esebona ezomkhathi kusho ukuthi umphefumulo usubona through yena okusho ukuthi umphefumulo usunjani usiyam overtake thwala ke lokho hayi no ngiyakuzwa mhlambe singene kwi-message yanamhlanje yes le kuyiyona isele engikuzwele ngifuna ukucacisela indaba ye punishment
Okay. Nizwile kakhulukazi last year lokho kuthiwa September rapture. Kathi hawu iphi rapture. Again. Finyelelani eqiniseni elipheleleyo. Do you understand? 2, uma ungahlali nami njengoba uMasitshaba uhlala nami. Ngeke vele into mangiyikhuluma uyiunderstand. Kodwa uSitshaba uzokutshela ukuthi mina I speak in parables. Uyayibona? Kunesimo esizokwenzeka. Sizoqala this year. Asiqale kanjena. Bawu3 Elijah. Abantu abakhethiwe. Engizohamba ngabo. Ngenza lento engithi ngizoyenza. Which is punishment. Sengizonyakazisa umhlaba. Sengizoshaya. Kodwa uma ngimbula ngithi kuzoba nerapture, yebo impela kakuyini. Angithi abantu ukuthi angibulanga ngalo. Ngambula ngabani kodwa umehluko phakathi kwalaba nalo ukuthi yena uhlala noKristu yena futhi uyazi ukuthi mangikhuluma kanjani. Wayibona indaba izukuthi hayi mos abayi understanding ngoba ngiyamazi uNkulunkulu ukuthi mayikhuluma in parables. Mangikhuluma ngerapture mangithi kuzoba nerapture angisho ukuthi sekuyi judgment. Kodwa uma sengizoshaya ngizomimika ipunishment ye-rapture. Yizindaba. Kodwa futhi leyo punishment ikhona khona eBhayibhelini. Sodom neGomora. Ngehlisa ini Sodom neGomora? Umlilo. Nakho-ke. uRevelations 2 kuzokwehla ini? Ilanga lizosondela? Mase kubhubha umhlaba? Kwisihoko. Yes. Isihoko sinomlilo. Nakho-ke. Isihoko sinani? Sichibi lomlilo. Nakho-ke. eSodom nokho kavutha ini? Umlilo. Nakho-ke. Ngizoletha umlilo. Do you understand? Angachaza ngizwe. 1 anazi nokwazi ukuthi 67% of the population, more than 67% of the population ansibona abantu. Kanjani? Daddy siyabona ke ngiqede ukuchaza ilwane. Hayi ungaqhubeka. Yabona? 33% of the population are only human beings. Kodwa only 10% are Christians. True Christian. Mangikhuluma ngo true Christian ngikhuluma ngabantu abazamayo. You understand? So njengoba ubona umhlaba unjena. Ingobani again. The spirit beings, the human spirit has been what? Overpowered, subdued. Siyabona ke manje again back to Genesis. Lithi iBhayibheli multiply. Umphefumulo Genesis chapter 1 multiply. Kodwa masubheka multiplication amademoni aya multiply. 2 out of 3 iscale samademoni. So humans already are overpowered. Amademoni aphila nathi thina abantu. Aphila njengani? Ngeke ubone phela ngamademoni ayambozana. Angithi lokho ngizokwembula. Oh. Adle umsebenzi yena. Owaswabona wabonakala. Angithi ubona ngathi ubona umuntu. Ngani ngiyakutshela uMasitshaba wayibona umuntu. Kodwa wasebona ngokomoya. Kodwa ehleze enyameni. Uyabona? Okay. Ebonye intombazana wayingaphuphi phela. Wayehleze ebandleni. Ingane izobingelele izobonga umshado wayo. Mayithi awubuka umfana ushada idemoni. Yabhanyaza yini? Lokho kubhanyaza yini? Khanda ubuhle. Uma ubona intombazana uthi wazi wamuhle intombazana kanti cha silwane. Yakhandwa. Idemoni likhanda lona bese liyamboza. Boza ini? Silwane. Lokho kwenizokufunda mase sebembulwa. 1 mele bembulwa Sodom Gomora. Ilokho ngikhuluma ku Revelation ngithi animabhekisisani phela oJezebel. Yibo oJezebel emabandleni. Benzani? Bazochitha umshado, mayichitha umshado uchitha inzalo kaNkulunkulu. Do you understand? Because you must remember uSathane unendaba nani necebo lami. Mali ngaphumeli kuze lingaphumelela icebo lami into emele enzeni uyazi umuntu wesilisa ukuthi into ayifuna yini isiphalaphala. 1 break in the family structure of God. Yingakho abantu bedideka makuthiwa do not be unequally yoked. Maya umuntu
ethi uNkulunkulu ungembulela ukuthi I'm not equally yoked. Usijaba uzokutshela ukuthi oh iqanda lakho nelakhe two different species. Wena elakhe lo muntu yena lesilwana siyabona ke uyokho. Thatha ukhande ngelinye iqanda wena wakhanda ngelinye iqanda. Khande ngeqanda lesilwane wena wakhanda ngeqanda lomuntu. Obviously not equally yoked. You understand? Lichaza lokho lelo verse. Yes. You are not equally yoked. Ngobani? Angiqhamuka eqandeni of the same species. It's one segment, one part of the scripture. Ukhumbula ukuthi mina ngikhuluma iverse elodwa kodwa ngilembule kangaki? More than 5, more than 10 times. So one part of it. Ake ngiyibeke kanjena. Uyabona mawufuna ungena ezulwini. Uyabona u10 commandments. 10 commandments. Thatha u10 umtimes by 100 is 1000. Okay. And judgment is how many years? How many years? Judgment. Okay, 1000 years. What does that tell you? For each commandment, you must have 100 revelations. So ngichaza ukuthini? Ivesi lilodwa limbula kaningi, ngiyakwazi ukulimbula ka100. Yingakho masijaba uzokutshela ukuthi u10 commandments iBhayibheli liphelele. Yonke into oyibonayo eBhayibheli isiyincazelo neextension of the 10 commandments. But u10 commandments iBhayibheli nje liphelele. Yonke into eBhayibhelini njengoba lingaka linjani is an extension of the 10 commandments. Again njengoba nihlezi there are now khona Old Testament khona New Testament. Lento engizoyenza manje, le punishment engizoyiletha manje is going to make it to the third and final testament. Ngobani? Phela sibuthathu. Kuseza ne third testament. Le kuzolotshwa konke engizokwenza manje. Mele kulotshwe. So umhlaba ngeke ubhubhe manje, but the punishment is going to mimic. Ngizama ukunderstand la. Say understand i-old ne-new because it is khona already. Exactly. Ngithi I understand ngoba yinto esikhona. Yes. Kodwa ukukhumbula ukuthi nabanye ababe understand ngi-new ngoba babazi ukuthi old yinto esikhona. So it's the same. So kuza manje i-third testament. Because remember u-old akakapheleli. Remember u-New Testament is partial prophecies of the Old Testament. Angithi fulfilled. Kwenzakalani kwi-New Testament? Angithi Amini kwi-third testament yini ezobe ibhaliwe? kuzobe kubhala uDaniel. Kwi-third testament. Daniel prophecy and the Elijah prophecy. Remember ngathi ni kuDaniel idwala lenzani lehla lashaya ini? Inyawo. Kwase kwehla ini? Istatue sonke. Angithi? Ngizoshaya kanjani? Ilokho phela mengizokwenza. Ngizoshaya izizwe. Kodwa futhi kulotshwe kuIsaiah. Kuthi ithixo ziyekwenzani? Ziyohlala phansi. uNkulunkulu esizokwenzani? Esizonyakazisa umhlaba. So ngoba already. So konke lokho somele lezo prophet yizo manje engizoyifeza. Somele ilotshwe. Kuthi ngayifeza kanjani? Njengoba ekaKristu yami yafezwa, yalotshwa kuthi ngayifeza kanjani? Bangibona babe lokho bengibiza ngoElijah. Lethe engangitshela uMasithaba ukuthi bheka ukuthi mina babethi ha nguwe noElijah kwakuthiwa simlindele. Ngathi cha ngisiyena bakhohlwa uKristu ukuthi cha kusemele kuze indodana. Nina senilibele yini? Ukubhubha ke senikhohlwa ukuthi kumele kuze Elijah. Uzokwenzani uElijah? uElijah. Lithi iBhayibheli. Before that dreadful day. Malaki. Right? Before that dreadful day, I will send Elijah. Oyothi ngane bukani inhliziyo zobaba beni, zabazali beni bese ngithi mama, mzali buka inhliziyo yengane yakhe. Then you go back ukuthi ngangenzani ngoElijah. Ilapha eningayiboni khona ukuthi yimi engangihlezi Elijah ngiphimisa ngehlisa umlilo nakho again umlilo. Angehlisa ngumlilo kuElijah. Yebo wehle umlilo. So what is the purpose of Elijah? Umuntu ohlala uNkulunkulu bese ngenzani? Punishment. Angithi ezweni kubhala ukuthi uJohn the Baptist nguyu Elijah. Lapho manje akuphambani.
John the Baptist is the preparer of the Christ. uphinda asho futhi uChrist ukuthi futhi unguye Elijah lokho bekubikezela ukuthi uyes. Remember, uma ngithi mina unguyu Elijah, what do I say? Ngithi mina because of the God that resides in him. He speaks through Elijah umuntu ohlalwa uNkulunkulu. Bese uNkulunkulu enzani ephimisa kuye. Bese enzani enza. Yingakho Elijah, remember again. Elijah prepares. Right? Uthini prepares. Remember ngithe mina before the dreadful day there shall be a preparation. Uyayibona ukuthi ngiyaprepare futhi. And Elijah prepares. But in preparing, uthini? I will also introduce punishment. Kodwa inkinga futhi enilibalayo ngo-Elijah. U-Elijah mele ahlale uNkulunkulu. Yingakho masithaba mayesebamba manje ukuthi uyazi uPaul mayekhuluma kangakhuluma uPaul. Kakhuluma uNkulunkulu ngithi yabona ke manje. Usiyayibamba ke indaba yeBhayibheli ukuthi kakhuluma mina. Mangithi Elijah shall come. Remember. But mina ngishonga ukuthi sekuphelile ngo-Elijah. Ngathi ngimukeleni njengaye. Kodwa uJohn uMbhaptist is the preparer. You see? Elijah prepared by wenzani? Ngathi bamba amafu linga nokuni. In preparation of what is to come. Elijah, before the dreadful thing, thini kumalaki? Elijah shall come, a preparer. Ngaye bese ngenzani? Ngenzani ngeke nguJohn? Okay, Ngabhaptisa abantu? uJohn waye prepare indlela elungiselela uKristu. Thank you. And whose judgment? Ubani uzobe judgment? Ni judgment. Who's the judge? uKristu. Nakho-ke. Hayi ungaqhubeka ngike ngilalele. You understand? So if I command a person to walk, bese ngithi mina hamba. Ufika uwenza u1 no 2 no 3 to prepare them for my coming. Hamba yokwenza u1 no 2 no 3 ubalungise for ukufika kwami. Yingakho ethu John, I am here to pave the way for who is to come. You understand? And then you look again. Uyibuke futhi uyithathe back ku Elijah. Before mina Christ ngifika, there had to be an Elijah. Khona omkhulu kunami. Because one ngiqala ngomuntu. Ngihlale kuye. Ngobani I'm spirit. Bese ngiyenza into ngaye. Bese ngiyazembula. You understand? Bese ngiyenzani? Ngiyazembula. So you cannot have uNkulunkulu afike nje enzi noma isikanjani. No, the prophecy. Ingakho athu mangithi mina through Paul ngithi I'd rather you all prophesy. Akusiza ukuthi ukukhuluma ngelimi kodwa ningazi nokuthi kuthiwani. Ngoba anikhuli indawo. But I bring message. I bring word. Ukuthi sengeza say prepare. Yingakho lithi iBhayibheli uma sengifikile indawo yokuqala engiyoqala kuye kusenkonzweni Malaki again. Indawo to prepare my church. Oh. You get it? So uJohn umeleni the church must be what? Prepared to receive the one that is to come. So manje kuza umlilo manje. So now you have been warned. Elijah has come. But before, uzokwenza to prep. Because Elijah prep. Kodwa futhi ngihlala kuye bese ngenzeni mphimisa ngaye lento engifuna ukuthi yenzeke mangithi akwehla umlilo uzokwehla. Uthi kuzokwehla umlilo this year. It's the beginning this year. This year will be the beginning. But the question is uzokwehla kanjani? Yeah. Lokho kufihlakele kujulile engeke ngize ngiyembule. Kodwa ngifuna ukucacisa ukuthi nizwile naphikisa. Kodwa sengizonicacisela ukuthi the reason why niphikisa kuba again lento isho uMasichaba ethi yazi uNkulunkulu ngiyazizwa izinto ezikhulunywayo abantu bathi but
kuyangembulela kimi ukuthi yazi abantu abalazi iBhayibheli uzwe umuntu okhuluma ngeTestament elidala. I remember uma Sitshaba ezwe nje lezi ndaba za enigma ukuthi hayi ngathi simningi lemthetho kaEnigma. Uma Sitshaba ngoba umuntu osejulile olazi izwi uhlala futhi nomnikazi wezwe uthi uma Sitshaba yazi now I get it. Abantu abalazi izwi because ubanika lo enigma obatshela ngemthetho bayahleka athi kodwa buka lithi iBhayibheli you are no longer under the law, you are under the spirit athi kodwa but they don't understand the spiritual again goes back to lento yokuthwala. You understand because you are under you they say they're under the spirit but they have no understanding basase carnal because uma umuntu eza nemthetho ise elotshiwe should when because you are no longer under the law you should be able to interpret it spiritually ukuthi ngangithini spiritual yini engangizama ukukuvezela yona spiritual but anazi lokuthi nje hayi ngoba inyama manje inyama I'm like shaba ngosiyami athi Nkosi Jesu kanti labantu bakho abasindisiwe manje ngoba ususuka wamention indaba kaEnigma ngicela ukubuza nje that part wathunywa uwe uthunywe yimi but angeke mina ngimchazele umuntu uma Sitshaba uyazi ukuthi mina ngikhuluma lento engifuna ukuyikhuluma angeke futhi ngikutshelwe wena ukuthi ngikhuluma ukuthini. That's why people like my daughter have mercy upon people like Enigma because she understands again yabona lento engikhuluma ukuthi uSathane uyayazi order mina mangikhuluma noma ngihlezi ku angichazelwe ngoba angiguqeli wena ngeke one ungitshela ukuthi ngikhulume kanjani number 1 ngeke futhi ungitshela ukuthi ngikhulume inini kanjani number 2 uyangazi kuma Sitshaba. So when somebody aphimisa ingakho again lento eyenza ukuthi angene kwelesithathu uyakwazi ukuvala umlomo yabona mangafika wena ukhuluma uma Sitshaba engathula noma ukhuluma engayi understand into oyikhulumayo uzovela ayithulele kodwa nanti into azoyenza angeke ahambe yokupost on YouTube uzothi hawu yazi Nkosi Jesu ngizo 1 or 2 or 3 hayi mina yazi Nkosi Jesu angazi noma mhlawumbe yimi khona into engayazi uhlale izibone stupid lo when it comes to the word ingakhahlezi kwelesithathu ngiyamthanda umuntu ostupid when it comes to the word uma Sitshaba uhlala kwelesithathu uhlala kwethu ukuthi wangene kwelezulu lesithathu so izulu lesithathu again ake ngicaciseke ngoba ke people think uyabona nobabili ningahlala kwelesithathu kodwa kusho ukuthi ngizonibonisa into eyodwa kwelesithathu. You get it? uSitshaba wabona ubuso bami mina Kristu njengeqholo emhlophe ngase ngamtshela mina ngathi ususezulwini lesithathu kodwa umunye athi hayi phela uPaul what ngathi phela lokho mina ngakhetha ukubonisa uPaul ngamtshela ngathi usuku lesithathu. You understand manje? Again ungafinyeleli eqinisweni elipheleleyo ingakho uma Sitshaba mayifunda mayezwa abantu abake bangena ezulwini bemtshela bekhuluma abanye baze babhala amabhuku ukuthi ngangena ezulwini ngabona lokho nalokho bonke bazokutshela ukuthi mina ngabona lokho nalokho omunye athi hayi mina ngangena ngabona lokho nalokho therefore ngeke ukwazi uzophikisa ingane yami mina sengitshelile ngithi yabona nje ubusungibonile njengeqhwa and judged her ngase ngathi okay ake siqale ijudgment yakho ke ihamba kanjene yakhe ihamba kanje ingakho athi Paul sengiqedile mina so noma Sitshaba uyazi ukuthi mayiseqedwe uyobe setshela so mawusungena kwelesithathu 1 you have to see me face to face into yoqala nje balekile phezu kwakho konke kumele ungibone ubuse ukuthi mase sesise emphefumulweni ukwazi ukungikhomba ukuthi nazi ingilosi nanti nangaka uKristu lo ngiyachanga ngambona impela nguye impela ungibona njengoba ngilithambo lika baba ngase ngathi obone mina ufana ukuthi usebona ubaba then comes judgment yakho bese ngikujudge ngithi okay yini edala ukuthi ngikwazi ukungenisa kwelesithathu u1 no 2 no 3 mawungena kwelesithathu is because of 1 2 3 4 5 6 then I give you a judgment bese ngiyakutshela ukuthi cha ngoba kusujajiwe hamba kungoni ngoba right now awunasa ini isigwebo esidinga ukuthi ubuye esihogweni. You understand? So when you go to kwelesithathu you have to meet judgment. Okay You have to meet your judgment. ngicela ukubuza lapha bese sadlula kuyona ngifuna siyiqede nje sidlule kuyo leka Enigma uma ngabe uthunywe uwe wena ohlala futhi umbonisa ama celebrities esihogweni. Remember there's a problem khona umunye uma Sitshaba akamuzi ukuthi yindaba labantu aba prophethayo
lokho beza nama celebrity because it's not just Enigma khona nabanye. Oh. So ke again people like Masichaba athi mina ngazi athi umuntu omunye waza wathi uNkulunkulu mayiprofeta uprofeta ngebantu mayiprofeta ibandla akalokho ehambe prophet ini abantu. But ngase ngambuza uMasichaba ngathi wesichaba akazeni kwenzeka ukuthi ngihambe ngikhuza abantu angikaze ngikhuza abantu mina uAhab ngimkhuza ngamina ngoElijah uDavid angikaze ngithumela abantu bezomkhuza. Okay. You understand? The problem, the reason why I use I'm a celebrity, it's because you people, kakhulukazi intsha, you are too busy idolizing nonsense. You understand? Oh. You are too busy idolizing nonsense. Ngizole ngitshela ukuthi yabona le nonsense obusy ngayo when you idolize. Ihleze esihogweni. Again what nakhoke. What people also fail to understand ngithi mina buka labantu abo riches. Njengoba nihlezi ebandleni ni judge isalvation yeni based on your bank account. Bakuphi? Mind you, the Bible says, do not live for money. It is the root of all evil. Kodwa abantu funny. Ivangeli labo bawe ukuthi no man ngihlezi nemillion should I God is with me. Yet the Bible says sebenzisa 10 commandments. Ngisuke ngiyekwenzela example uye nonsense oyiidolizayo. Kuthi ubuka nonsense. Oh. Lento awulokhu busy ngayo busy uyaposta la uthi oh my gosh lezi inkosi yami ibag yakhe yaze yayinhle. Then what? Okay, iyinhle ibag yakhe then what? Okay. Ngoba sengiya understand leyo ukuthi uthi wena wamthumi level uEnigma osamthuma namanje. Cela sidluleke kuleyo. Uthi kuzoba ne-judgment ezoqala this year. Kungani? Yini inkinga kuze kube nalomlilo ozokwehla? It's the fulfillment of the scriptures. Angeke phela nidelele bese kuyathuleka. Bengicanga uzodele kuyoze kuyovala. No man. Ngeke nidelele bese kuyathuleka. Mind you. Kuyofika kulotshiwe Daniel. Kuthi idwala liyofika where my kingdom will be established. And bese lithini all nations shall rise up to Jerusalem. I'm here to establish my kingdom, my order. You understand? So zizojika izinto. I'm here to establish, and the Bible says in it, the righteous shall take it by force. Ima uzo establish kingdom yakho, not to say kudala why establish. Ima uzoqala uku-establish. No. If I say establish my kingdom, my order, khumbula iBhayibheli lithini? Akwenziwe emhlabeni njengoba kwenziwe ezulwini. Konke nekwenziwe emhlabeni kulokho kwenziwe ezulwini. Bakhona abanye abakulandelayo nje. Umhlaba wami lo angikwazi ukushare mina umhlaba umhlaba wami lo wonke umuntu kumele ebe under my order. You understand? Anginendaba nepartial ngoba angicreate nga partial of my earth. Akwazi ukuthi ube la emhlabeni wami and not be subjected to my order. So nalabo abakholwa kuwe ngeqiniso nabo bazokwehlelwa yilowo mlilo ozayo. Lithi iBhayibheli tell the righteous it shall be well with them. Angitlisho njalo futhi. Oh. You understand ake futhi? Tell the righteous. Libhaliwe lapha sengikhuluma khona le James lithi tell the righteous it shall be well with. If you are in right standing with me then you are fine. Izothatha isikhathi esingakanani because uthi ngeke uchaza ukuthi izoza kanjani. Lo mlilo uzoza kanjani? Uzothatha isingakanani ukuba khona? It's going to take 30 years because ngisazovusa nabantu emathuneni. Because njoba nizobona mase kufika umlilo ukuthi isihoga kusiyona indawo emnandi. Ilokho ngifuna ukunibonisa khona ukuthi njengoba ningipensela ivangeli lami. Isihogo is not a nice place. So then bese ngizovusa abantu emathuneni simply because of premature death. I-premature death into kanjani? Mina ungona lithini iBhayibheli nginikela kuSathane. Angithi? Okay. Yes. Mawona nginikela likubhaleke ukuthi umuntu mayiqhubeka ngithi nginikela kuSathane. Ngithi Sathane umuntu wakho lo. Ngoba lithi iBhayibheli mina kumele ngithobele be holy for I am holy. In order to be holy kumele enze ngithobele 10 commandments. Bese decide ukuthi wena ufuna ukuthobela ufuna ukuthoba. Nginikela kuSathane. uSathane kusho ukuthini? You don't have a covering or protection from me. You understand? uSathane bese buka ukuthi yini ubenefita kanjani. Remember the devil only cares about hurting me. So omunye ke into eningayazi ke ngalemshado ke yezilwane.
uma ushada isilwane sizozalwa ingane yesilwane umuntu ozozala ingane yesilwane kusho ukuthi there's a human that must what be removed. Ingakho ningazi nokwazi ukuthi abantu abalimaza ababulala omama abanengi ingoba sekukhona umama ozela isilwane osongenela umshado. So when a demonic being enters it, because remember uma ixoxo seliphila njengomuntu should kumele lithathe indawo yomuntu angithi mina usathe mengitshela ukuthi uzothatha indawo yaba bese ethi hayi ngizothatha leli xoxo selizophila njengomuntu ngithi manje seliphila njengomuntu uchaza ukuthini ubani umuntu ongeke asakwazi ukuphila manje ngoba asaphila ilokhuzane impilo yakhe ngoba phela usuzo eda uma ake ngibeka kanje uma kunemsebenzi owu10 imele abantu abanjani about 10 ilengena abantu abanjani about 10 usathane bese decide uzothatha ixoxa aliphilise njengomuntu bese ngithi mina ngoba phela u10 emsebenzi ilengene isikali sabantu about 10 bawu10 abantu leli xoxo leli ngoba phela bazi ukuthi ba highly blessed and highly favored lizothola lapha umsebenzi ngoba phela ngithi bazi ukuthi bangabantu sebephila nje ngabantu usathane into anendaba nayo mayikhanda isilwane ithambo lesilwane usathane ukhanda abantu naye kanti ilwane iqhamuka kanjani ile ngifuna ukuyithola because angakatholi kahle ukuthi isilwane usikhanda kanjani sathane sibe umuntu ake siqale kanjena lakho engisho ukuthi kulula ukukhuluma nomuntu oseyibonile versus umuntu ongakaze ayibone ingakho again abantu bengambulela because mina uSithabu uyangazi ukuthi angifuni ukuthi into ngiyikhulume ungayiqondi ngoba akazoyibona ingakho again ningambulela because I just don't bother. Uma usathane ekhanda isilwane usikhanda kanjeni usathane uyazi ukuthi mina ngiyayiphula ingane ngiyakuphulela ukuthi imphefumulo yami imphefumula ngihleze ezulwini yimi enginika umuntu based on my mess right so angeke umuntu esifazana vela azale nje uma kukhona again back to lezi ilwane eziseBhayibhelini engichaza ukuthi awazi ukuthi mangikhanda usiko lika Israel ngisuke ngikutshela ukuthi mina mawona kanje ngidila nawe kanje bheka lesi silwane usihlabe kanje wenze kanje letha kanje ukuze ubone ukuthi yazi uNkulunkulu kahle mangenze 1 or 2 uzodila nami njengalesi silwane understand bese mina ngithi okay ake sithathe sithi uMasishaba on bese ngithi okay because of lesi sono uMasishaba ngizomphulela inzalo automatically uMasishaba useyinyumba ngoba ngeke ngimnike imphefumulo yami. Remember lithi Bible marriage is to raise a godly offspring. Ukuthi ushadile the question is uyakwazi ukuraise a godly offspring. Ngeke mina ngithatha ingane yami ngiyinike umthakathi. You understand? Fanele ukuthi ngithatha ingane yami ngiyoyifaka emeveni. You understand? So therefore into engiyenzayo I withhold, right? I withhold. Usathane athi okay ngizokulaya. Ngithi usathane uyalaya ngizokulaya. Into ayenzayo usathane angithi niyathanda ukuhamba nilala abantu besilisa angithi uyona hamba ulala amantombazane so into ayenzayo ngithi hlala kuphi umuntu demon hlala lapha sifazaneni alinde umuntu esilisa athatha isperm sakhe enzani ayekhulisa isilwane whether yinja whether ikati you understand sekuphuma umphefumulo awuthathe lo mphefumulo you understand ingakho uzizanga ngithe sike silala neinyoka wena mawuphupha ucansi ucabanga ukuthi uphupha ucansi kanti cha uhlezi inyoka yenzani thatha amaqanda sifazaneni iharvest amaqanda why because besithatha amaqanda senzani sithatha nesperm siyongena kuphi ezilwaneni whether inja whether igundwane whether ke okay ake sithi ke which are the most common inja kakhulu babona abantu abangamabhulisi khona umuntu ubona ukuthi ibhuli le uzobona ngesifazana wathi Masishaba ebuka umunye umama kwelinye ibandla athi lo mama uyibhuli ngathi ukhande ngenja ubhova delela kabi enye wayevele ukhande ngobhova vele ukhande ngobhova khona umuntu okhandwa ngobhova ubhova ubona attitude attitude yokudelela khona labantu don't tell me ngendlela ubhova ngakhona akekho ngazi nokwazi ukuthi lo indoda yathoba yonke into iyathoba
asiyekele yokuloya amadoda indaba yenye ilanga. Enye ikati. Usiyayizwa ke lo musho ezulu uthi uyothi mama ekatini babe njeni. Hawu. Qhamuke engilosini. Ngithi yabona ukuthi anazi ukuthi nemisho yeni yezulu ukuthi idaleke kanjani. Qhamuke mama ekatini. Enye into ebalekile usathana ayithanda kakhulu Gundwane. Bona islay queen esihambisela amadoda. Loyo kuzoxhuzula umshado. Ma uyigundwane umshado. Number one thing sebenza imshado ukuxhuzula umshado. Angithi yabona lenzani igundwane? Lidla amakhabethe. Oh. Liyamosha lidla impahla. Uzoxhuzula wena. Udlushi. Ngadla zolala amadoda. Hambulala. Bamba lapho. Kodwa usathana kwenze yena enze sho ukuthi uba islay queen. Mbone nange ekhala encane ukuthi lo qhamuke egundaneni. Ubuso sometimes buba kancane. Okay, engathi sengiyakunderstand. Uma uthi kunabantu abadalwa usathane ngaleyo ndlela, right? Yes, badala kanjalo ke. Labo bantu labo basengaphendukane mabeshumayezwa. Lithi iBhayibheli ke. Ake remember lithi iBhayibheli lingayishumayezi ini amademoni. Ngoba lo muntu angithi usuke embozo idemoni. Right? Then ngoba isilwane mina ngifela ngilwane ngifele ini umuntu. Ngifele ini umuntu. Naye usuke umuntu nje. Akasena umuntu ngoba umuntu umphefumulo wami. Wena uboze umphefumulo wami. You see that's where you fail to understand. Umuntu ngithe mina masenze umuntu. Bengakafiki mina ku chapter 2. Chapter 2 inyama. uAdam ungena ku chapter 2. Mase ngathi ngathatha idust ngase ngambumba. Kodwa umuntu uku chapter 1. Umphefumulo. Masenze umuntu abe umfanekiso. Uyabona? Masenze umuntu. Angisho ukuthi masenze ilwane. Umuntu waphefumulela ini umphefumulo wami. Ngase ngathi mina subdue, be blessed, multiply. Ngesikhathi ngikhanda ilwane, before ngikhanda umuntu, ngathi mina subdue, multiply, be blessed. Ngoba ma uthi wena umuntu ukutshela ukuthi mina ngithobela uSathane ngimukela intando yakhe, phela ngitshela ukuthi angimukela intando yakhe. Ku right lokho ukuthi mina ngiguqela uSathane ngenze lento I refuse ukuguqela uSathane. Ngoba manje uSathane ngiguqela mina. Ngiguqela mina ngizokunika yonke into. Ngizokubuyisela isizwe lakho. Wena ma uthi awunqanise bengabantu ngobani? Ngoba kusho wena, ngoba kusho uSathane. Isilwane sesumuntu ngoba kusho uSathane. Phela ngitshela ukuthi mina ngiguqela uSathane. Ku right lokho. Yilokho mina ngizokwenza ngizoguqela mina uSathane. Ngikhanda umhlaba ukuthi ngizoguqa again idol worship. Ngikhanda into bese ngiyiguqela. So bangashumayezwa bona. Kumele beshumayeza ngithi bezilana ezikwazi ukufunda nokubhala. Angithi bo, angithi phela bacama ukuthi bangabantu. Bese ubuyele ezwini athi omunye wesimama ngambuza mina ngathi ku right ukuthi ngithathe isinko sengane zami ngisinike nje nangikhokhe. Ngathi nikujezebe ngathi njengayo nje oyi. Wayibamba masho ukuthi kanti uJezebel engasena umuntu ngathi nakhokhe uzuyibambile. Wayinje khande ngeje yini bully. Wafika wenzani washada apho wabulala ubani? Akabulala? Oh, don't tell me. Akabulala? Ingane zasala zingena baba. Washiya umfazi umfelokazi. Unendaba? Oh, I don't care. All right. Usiyabona attitude yokoyisa. All right. Angazi noma imessage bekuyile eye judgment yomlilo ezoqala manje noma kukhona enye futhi okufanele idlule. So le ezoqala manje iye judgment. However, okunye kubalekile ngifuna ukukwembula ukuthi abantu abamusa ukudelela iBhayibheli lami. Uma ngikhuluma ngeBhayibheli angigoquki. Ngicela ukuthi abantu beyeke ukungigoqula mina ukungiphendula. Uyabona mangithe mina angikufuni ukufeba. Ngimi nje ngibile angikufuni ukufeba. So nakho ke ngifuna ukuntshela khona. Yabona lemshado yokufebe ngifuna ukuyishaya. Lento eyayibuza uMasichaba namantombazana amaningi asindiswe ngeqiniso. Athi umuntu mayishada ngobufebe. Kanjani kuthiwa umshado kaNkulunkulu? Ngoba uthi uNkulunkulu asihlukane nobufebe. Kodwa futhi usezotshela ukuthi umshado usibusiso. Wathi uMasichaba ngelinyanga ehleze enkonzweni wathi inkosi Jesu umshado wobufebe uyisibusiso siqhamuka kuwe kanjani? Onjani umshado wefebe? Uhamba uyokwenza ucansi bese uyashada. Umuntu owenza ucansi before ashade. Yes, bese kuthi uNkulunkulu.
kodwa futhi nakho ke engakubuza uMasitshaba esaqakile lezo indaba ukuthi labantu bofebe kodwa futhi wathi uMasitshaba enye into engifuna ukuyembula wathi uMasitshaba wenkosi Jesu lithi iBhayibheli funa sisaqala umbuso have no other god before God alisho njalo lithi sifuna umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe qala wathi uMasitshaba umuntu ke oshade eqala ngobufebe bakho kwenza kanjani lokho sayibuza na ukwenza kanjani ngiyakuzwa usuyayibona inkinga engibhekene nemshado wathi uMasitshaba ukwenza kanjani wathi ngifuna ukubuza ngathi nami ngumnini mandla wonke angazi nami bakwenza kanjani so bonke abantu abashadile abalalana kuqala before bashade basebufebeni umshado wabo nje awukho ngcwele cha kanjani sona sake sabangcwele kodwa lento eyabuza uMasitshaba ukuthi wafisa ukwazi kona basindise kanjani cha lithi iBhayibheli salvage yabona ke mlante endida ngevangeli ithini sibe benze njani ke manje no ngamtshela uMasitshaba ngathi uzongitshela ukuthi uzogcina ngofeba ngane kodwa uzobuya phela emlilweni uzongitshela ukuthi ubani wathi ngene ebufebeni ubani wakutshela ukuthi umshado wami umshado ubufebe ngashadisa ngofebe mina abadivorce noma benze njani ukuze bezolungisa indlela yabo yini okufanele bayenze bazobashaya bazodivorce vele bese bethu idivorce ayifuni ake ngichazeke lokho ke mangikhuluma ngedivorce uEve or ngikusondezele uEve wafika kanjani emhlabeni ngobambo lika ba Adam umshado lo awukwazi ukushada umuntu ongaselona ibambo lakho so makuthiwa umshado wami ngizokuthi yiza kumnikazi ngithi awulazi umuntu osifazana akekho umuntu osifazana ufika emhlabeni kungekho umuntu osilisa or attached to him umuntu osifazane comes from a man right so that already tells you umshado wakho mawufika owesifazane mayifika ufika ushadile so mawushada ushada uba wena yingakho ngithi owami umshado ufikile lezulini angizwa kahle owesifazane mayifika ufike eshadile umshado angithi ufika ngobambe lo muntu esilisa umshado wakho loyo umyeni phela wo but angithi usukungakamazi umyeni wakho uthi uyimuphi angithi yingakho ke lithi iBhayibheli funa qala siyabona ke imba indaba funa qala angithi awazi yingakho ngithi owami umshado ngoba awazi njengoba uhlezi lapha awazi noma unaloni kodwa futhi nansi ke indaba uPaul ayikhuluma athi mina nginika ngomshado angithi yabona wayishadile Paul shadana wathini anginikanga lesi sipho makhoke bese bena lento ayidida uShaba ukuthi mayisefunda iBhayibheli afika umfundisi othi akekho nganamshado athi uMashaba no understand umfundisi ngoba uPaul ubhaliwe iBhayibheli mayengana umshado abantu besifazane yingakho uShaba wayibuza athi understand inkosi Jesu ukuthi mabethe abantu bonke banomshado kodwa futhi masubheka isikali sabantu besifazane is more than male athi njalo mawubheka istats uzotshela ukuthi abantu besifazane yiba babaningi kunabantu besilisa yeah ithini impendulo yalapho impendulo nakho kulezilwane siyabona ke manje ukhanda ifazane zenzani zizophula imshado siyabona ke zizophula ini gcwele yona imshado ngobani slay queen then if wonke umuntu obey scripture ake sithi wonke umuntu uthobela iBhayibheli wonke umuntu therefore it means every female kaNkuluNkulu ayilwane ngikhipha ilwane ngoba phela uma uthobela ivangeli lami ngeke vele usathana kuzalisa isilwana ngithi ungcwele angeke athatha azotshala ingane yesilwane elokhuzaneni esibeletheni sakho so wonke umuntu esifazane kumele ngabe ini ushadile kodwa not wonke umuntu wesilisa kumele ngabe ushadile ngobani the only time you are entitled to marriage is if unalo ubambo mangikhanda wena umuntu wesilisa uAdam ngimqhamu akaqhamukanga ebambeni lamuntu yanda ebambweni lomuntu oyinyanga waqhamuka directly so umuntu wesilisa does not need ubambo but mase isifazane must have ubambo lomuntu wesilisa in order for them because again it goes back to the order sonke singabasizi nami ngizosiza ubaba ngundodana nguNkulunkulu kodwa ngumsiza ngithi ngihlezi la ngizokwenzani ngizombula ini umbuso kaBaba uNkulunkulu ngumsizi wakhe angikwazi noma ngihlezi kosobumnene kodwa ngisiyena ini angihlezi kosobukhosi kaBaba ngizo execute umthetho kaBaba uNkulunkulu
You understand? Same ubaba moyingcwele, it is the spirit of the Father. Then uAdam again has to follow. Ngithi mina nami Adam sengubaba ngizo executor ini injongo kababa ngoba uthe baba yenzani zalanani nanje ngizokwandisa nawe Adam uzozala uEva wenze khona lokho engakwenza nami kuwe njengoba nami ngikwenza ubaba kwenza kimi. Usayibona indaba? There's order. That's why owesifazane cannot be above owesilisa. That's why futhi niyonke nizifazane you cannot ever be above me in the church. All right. Ngicela ukubuza this question futhi. Wena njengoba ukhuluma through uMasichaba. Njalo uMasichaba lapha afika khona wena ukhuluma through yena. Yes, because I do not permit women to teach. Mina kumindoda. Law who has authority over her must speak. Do you understand? So Masichaba uyafike amathule bese kukhuluma wena. Exactly. Mnikazi wesu. Ungasikhothela somewhere eBhayibhelini ezwini lakho ukuthi kokuphi lapho wakwenza khona kanjalo ezwini. Right. Umuntu mayikhuluma eTestamenteni elidala kakukhuluma bani? uLord God. Ngangiphimisa mina again ngo Elijah. Remember, it's your duty ukufinyelela eqinisweni elipheleleyo. Uma Sithaba uqeda ukuyibamba indaba. Mangithi mina kulokhuzane kubani? kuTimothy ukuthi Timothy, I am your father. Remember, you are my son. Wathi uMasithaba no man. Kangasiyena uPaul wayikhuluma, wawuphimisa through Paul. Khona lapho uPaul futhi abhala athi I have so judged. Lapho kakutholakala elokhuzaneni ebandleni lasekhona ukuthi kunabantu kunentombazane efebaye ebandleni. Wathi Paul, I have so judged. Ukuthini? Ukuthi lo muntu kumele axoshwe nike kuSathane. Akakhishe ebandleni. Ngobani ungcolisa ibandla. Wathi uMasithaba ayibo uPaul ujudge kanjani? Why athi I have so judged? Kodwa uSithaba wayibamba indaba eTestament ukuthi bese kulotshiwe eTestament elidala ukuthi umuntu mayefeba makahlaliswe ngaphandle. Mangithi I have so judged. uSithaba sayo no man. uKristu wayikhuluma ethi kade ngayijudge. Wasayibamba uMasithaba ukuthi no man. uPaul wayihlezi uyini? Wayihlezi uyimi. Remember ngase ngathi yahlala kuphi indaba ngathi remember Damascus. Okay. Nguwe manje ufinyelela eqinisweni elipheleleyo ukhumbule. Mhlambe ngibuza ngalendlela ngiyambona uPaul ngoba umuntu wesilisa. Khona enezwini la ukhuluma khona kanje ngomuntu esimameke ngaphandle kaPaul ngomuntu esimame. Nakhoko. Ukhumbule ukuthi mina it's either nguwe mele uhlole ukuthi ubani okhulumayo. Kodwa mangisebenzisa ubani? Ngisebenzisa uEsther. Ku New Testament ukhona ku New Testament. Ku New Testament akekho. However, I revealed myself through. So ukhumbule namanje ngiyayireveala through. You understand? Because you'll fail to understand mangithi. Again ukhumbule one of the things you must understand mangenza into ngisuke kune teaching behind it. You understand? Mangisebenzisa uEsther. Though bethanda ukuyishumayela ngendaba yokuthini? Yokuthi umuntu uNkulunkulu engamsebenzisa umuntu wesifazane kodwa yonke into yomuntu wesifazane ebuza Masithaba ukuthi kwenziwa yini njalo umuntu wesifazane isetshenziswa emshadweni. Athi ngisho uRuth kwakunomendo. Yebo laba beseTestamenteni elisha angisho much. But let me teach you. Naye uMasithaba wayisho lento ukuthi yazi Nkosi Jesu kuzothiwa why are you using a woman? Ngathi the problem is you'll fail to understand who is authority la. Nonke mele nifundise ukuthi nizifazane. So when I choose, you understand? When I choose, nginemfundiso behind it. Ingakho neyimangalise ngangizenza. Zinemfundiso ngangingahambi ngilokho ngenza imangalise ezingasile. Athi umuntu mawuNkulunkulu kuphela ke cima lokho. Angiguli mina ngekhanda. Nalokho kungithesa kungidelela. Awungazi ukuthi ngubani. You cannot dictate to me ukuthi how I reveal myself. When I reveal myself noma into emangenza kune teaching. Wayibuza uMasithaba kathi Nkosi just because you do not permit women. Why? Kade ikhulunywa lento.
ngathi the failure to understand ukuthi abantu don't know ukuthi what is inyama. Umuntu bangikhuluma ngesifazane ngisuke ngikhuluma ngenyama, whether uyisilisa whether uyisifazane, angifuni inyama yakhe pulpit lami. Angifuni. Makhuluma umuntu mele khuluma indoda yakho. Indoda yakho ulomthobela ekhaya. Ingakho ngithi I do not permit women to akahambe ubuza indoda yakhe. Ngathi akabuze lo hlala naye egcekeni ngoba lithi iBhayibheli bring what you bake. You understand? Letha lokho kubhake lapha yana estofini sakho ukulethe kuphe ebandleni. So lo ohlala naye endlini wethu uhlala noSathane, wethu uhlala nami. Usithaba mayenza mayingaqondi izwi wayehamba ebuyele endlini athi Nkosi Jesu mina ngiunderstand lento ebikhulunywa. Bese ngithi ngoba uhlala nami mina ndoda yakho zokuchazela phela yimi umnikazi wezi. Ingakho ngithi buza indoda yakho bani obhalizi indoda yakhe. uKristu ngoba indoda yeni. So whether uyisilisa whether isifazane angikudingi mina epulpit lami. Mawuyisilisa ungakwazi ukuthobela iBhayibheli lami uyisifazane. Bese lithini iBhayibheli khona futhi kuthatha grow ye to be men. Mangithi grow makusukuma indoda ngoba indoda ubani uKristu. So ubani omila okhulumayo uKristu indoda. Ngizofundisa ukuthi esifazaneni ngisho ukuthi ngoba ngitshela nawe ukuthi uyisifazane kimi. Uyisifazane kimi. So mangithi angisifuni isifazane. Mangikhuluma ngoenekwe ngithi isifazane ngisifuni. Ngisuke ngikurebuke ngithi lalela kuhlezi inyama yakho epulpit lami. Angikudingi inyama yakho. Mele kukhuluma mina. That means uyona epulpit. Sometimes umam in lithini iBhayibheli lithi umuntu mayebeletha. Mayibeletha eyesilisa ingane bese kuphuma igazi makahlale how many days outside? 40. Mayibeletha yesifazane ingane entombazane makahlale ngaki 80 days outside. Lisho kuthini? Usho kuthini? Yalazi. Ngicela uyichaze impela. Useyabona ke ukuthi nami ngasikonke. But you see the problem. You know what the problem with that is? You can't test. Yet it is your duty ukuthi uhlole. Lona wafika kwelesithathu ngoba wayehlola. Okay. You understand? Yes. Lokhu kuhlola ayekwenza ehleze ebandleni ethula athi Nkosi Jesu mina ngiunderstand. Nkosi Jesu mina ngiunderstand ngoba mangilifunda. Bese sekuyimi emele ngenzeni? Ngichaza. Ingakho ekwazi ukuthula emlalela umuntu. Ethule emlaleni bese vela ayithulelwa ayingabuzi ngisho ahamba inkosi Jesu mina ngicela understand this ngoba mina ngithe ngifuna ngeke mina ngikwembolela into ongayifundanga ka wena. Uzayibona indaba. But ake ngiyimbulele leyo verse ke njengoba ngayimbula kuMasichaba. Umuntu mayifika epulpit in both instances uwile in both. Ngoba lithi iBhayibheli makuye ingane azoteta ingane kodwa ngithi kuphuma igazi akahlale 40 days. Kusho ukuthini? Yebo lokho ozokushumayela ngikwembulele. Shuthi uzoteta ingane yesilisa. However, uthe ufike epulpit ubusuwile. Usushumayela from memory. Ingakho mina ebandleni lami Masichaba angiprep lutho naye. Mayefika lapho ufana na wonke umuntu. Ukuthi ngizoshumayela ngizothini? You understand? Naye uzoyithola lapha indaba. Naye uzoshunyayeza khona lapho. Okay. Ngoba uhlale engcwele. Then shuthi umbulele yimi. However, ingane ifika injani ibisifile kusho umphefumulo wami ubusunjani busulele ngoba khona into khona lapho ongahambanga kahle khona before ufike epulpit. Then mozotete yesifazane kusho ukuthi one lento ishumayelayo again choko sekhanda angaze kwembulele uzoshumayela inyama yakho awucatshangisanga yimi ubuhlezi nani nochoko ekhanda shuthi ubuhlezi namadimoni. Okay. Uzoshumayela bese ke le 40 no 80 zigwebo zesikhokho. All right. So uMasichaba uyena umntwana omthemba kakhulu. Akusena umntwana omthemba engimthemba kakhulu ngihlezi kuye. So it has nothing to do with ukuthemba kakhulu. It's the matter ukuthi ngesikhathi sahamba yedwa wayehamba kanjani because remember obedience is a choice. You understand? Obedience ukuthoba is a choice. So ukuthoba kwakhe kudala ukuthini abone imkhuba emnengi yomkhathi because you frustrate amademoni. Lapho uMasichaba athi yazi Nkosi Jesu ngiya understand manje izwi malithi the word is a sword. What uyazi
bengimina Nkosi Jesu bengenza uverse bengipractice uverse numbers banibani yazi nje Nkosi Jesu ngavele ngabona u1 no2 no3 yazi ngavele ngambamba uSathane uSithaba ufika kanjalo kwelithatha kodwa manje Nkosi Jesu angiunderstandanga ukuthi mayenza u1 no2 uSathane ebekwenzelani lokho kimi sengiyafika ke mina sengithi okay ngoba usumbambile ake ngikhansele u1 no2 no3 nansi lapha le ndawo ngikhuluma le ndaba ngayiaddressa lapha ya wasithi usembuleliswe so it's not ukuthi ukuthemba kakhulu it's the fact ukuthi mase ngizohlala naye kanjena yingobani njoba ngishile she has reached the ceiling of ukuthunyeza ingilosi zizomambule zizomtshela ukuthi hayi yenza u1 hayi lokho sezizonatshwa mama sengihlala nje sengizoyinaba indaba ngoba usufinyelele eqinisweni lapho uzuyibonela wena noma mangikutshela into ngeke ungiphikise ngoba uyibonile ingakho ngithi kulula ukukhuluma noma Sithaba ngabantu abazilwane ngoba akakwazi ukungiphikisa athi kunzima ukukuphikisa ngoba ngayibonela ungakangitsheli unlike omunye umuntu ozothi kade lokho sitshela ngeyilana siyabona uMasithaba ungcwele vele ungcwele uma umuntu ongcwele ubungcwele ukuthola 10 commandments you must obey all 10 commandments uMasithaba uobeya yonke i10 commandments she chose to obey all 10 she chose angithi kulotsha angithi nonke niyakwazi ukufuna ukubhala nawe uyaconfirma lokho yes I can bengengihlale kanje angigudi phela ngekhanda ngitshela ukuthi ngiphambane nezilami khona lokho okuyinkinga empilweni yami labantu abangidelele ezweni lami hayi ngifuna ukunderstand ukhulume something la wathi kuno Elijah abawu3 so remember oqala no2 kanjalo nje okay uMasithaba uzobe uqala uzophuma right ngenze lokho engizobe ngikwenza ngaye then there are 2 others chosen not part of uMasithaba nabo babhizi ngezaba izinto nami kusho ukuthini istage lezi engizobe ngihamba ngalabantu lona uzokwenza lokho engizokwenza ngaye noma ngithi ngizokwenza lokho engizokwenza ngaye then I have to emphasize ngoba ngiyazi umbuzo ozongibuza wona remember the Bible says you have been placed where you have been placed because that is where you have your spiritual growth kusho ukuthini umuntu into engizoyenza ngaye is based on i-environment akhule kuyo eshape ivangeli lakhe so ngeke ungibuze kuMasithaba ukuthi manje laba abanye ngizobe ngenzani ayihlangene nawe ayihlangene futhi noMasithaba umuntu nomuntu makanake ini ukugongolo lakhe yena ungumuntu okhule kakhulu enjeni elinyaza ngosiko futhi ebuke imikhuba yabantu abamnyama ukuthi kahle kahle silimele singabantu abamnyama kodwa futhi asifuni ukulalela lo nkulunkulu fanele nabantu bathi safa uNkulunkulu kaMlungu yazi ngathini kuMasithaba ngathi kodwa akayimandi imonto kaMlungu ugqoka ukotini wafika noMlungu uhlezi kumakhamera afika noMlungu kodwa udelela ivangeli lafika noMlungu akakumandi konke kaMlungu kodwa ivangeli lafika noMlungu esayibona ke ake ngiphuthume masinyane ke ngiyazi ke ingane yami isiyomela ihambe kodwa nakho ngifuna ukwembulela khona kunento ethiwa i-colonization lento kaMlungu one of the things uMasithaba ayenzayo esibhizi ngayo we are developing a syllabus yama alphabet izoqala ku Sunday school bese inyukanyuka izongena vele ezikoleni zonke ama alphabets kaMlungu o A B C D there is actually meaning to the alphabets akusona nje ama alphabet ukuthi hawu nangu A nangu B nangu C uMasithaba kosembulelo uyazi ukuthi ama alphabets are structured to reveal God that's why then Israel umsebenzi kaIsrael wayezombula uNkulunkulu ngangembula ubani Jehova uYahweh uNkulunkulu ukuthi nangu uNkulunkulu ngoba everybody in the world was an antichrist ngisho Abraham Masithaba wayezaxake kodwa exake athi Nkosi Jesu indaba ubhala ngeyithixo abakhosikazi bakaJakobe bathatha nezithixo zabo sebebaleka wathi ubhalelani ngeyithixo ngoba phela abantu bazocabanga ukuthi yabona izithixo ivunyelekile angimphendulanga kodwa wahamba usheba ngathi no Masithaba ngangifuna ukubonisa nini ukuthi akekho umuntu ongaphomanga ku-antichrist ngase ngathi how many great ama commandments abalekile maphi iBhayibheli likhulunywa ngayo wathi there are 2 great commandments umuntu noNkulunkulu ngathi before the world knew me the greatest commandment was what was umuntu ngathi bengibayeka ngoba phela vele bebengangazi ba accustomed to ithixo ngathi into ebeseparator
abantu kudala is righteousness ukuthi bebemtreata kanjani umakhelwane. Ngo-Israyeli ngangizombula uNkulunkulu wecenza ukuthi mina ke uNkulunkulu ngikhonza kanjeni. You understand? Then the Englishman, what was important task yabo is the English language, because the alphabetical English, the English alphabet is important because it has everything to do with my kingdom. You understand? So uma sitshaba kubalula mangavela ngithola ukuthi uA uchaza ukuthini, Okay. B kanjalo. uA, asiqale ngo-A. Kuzoba lula ngoba semele sihambe. uA is ma alphabets mele uthathe induku eintathu authority. The what? Staff sika Mose. It's called the rod of authority. Right. Rod of authority. Bese uthatha o thiwa yini? Ikhanda of authority, heads of authority. Authority, Father God. Then rods, mthetho. Kulawula umthetho wami. So khona thiwa Trinity, so it's 3 heads of authority and 3 rods of authority. Kushaya umthetho. Ikhanda lakhe nguye authority, nguye futhi ushaya umthetho. You understand? Then uthatha ke nje lo kusebenza o ne rod. Bese uthatha lama rods amathathu. Thathe 1 rod mele ubaba uNkulunkulu. Second rod mele baba umoya ingcwele. Third rod mele bani? Mina Kristu. Understand? Uzothatha ubaba umoya ingcwele, uthatha ubaba uNkulunkulu. Bese uba bhanqa kanje. Bese be create ini? uA. U-triangle. Kodwa Oh, ivulekile. triangle. Bese uthatha le enye eyesithathu uyibeke phakathi nendawo. Siyambona uA Ngiyambona uA. nakho ke. Seku-A kusho ukuthini ke lokho? Then njobo ubona ku kanje lana awu2 angithi asemi kanje. Ungamele. Then uKristu angeke ulibona izulu, which is the small trinity triangle. Ungandlulanga kubani? uKristu. Usayibona nina la uAdam bese uDam. Sabona uAdam qala ngo-A bese kuba neda. Nina nikhande kuphi? Dust. Shithi nilidam. Nakhanda ngani? Ngeclay. Siyabona manje uAdam ukuthini? So no B naye uqhubeka kanjalo naye. B, C. Konke uC, uO, half. Ibrain yenu khona ukuchithekile. Angeke nikwazi konke. Ngeke nembulela konke ngoba khona ukuchithekile. Wenzani mongizongihlukanisa? Split Okay. uB singamjump uB. uB. 1 rod. Bese kuba no O ababili. Siyabona? Banamathele. Kusho ukuthini lokho? Angazi. Kristu uyama. Bese wena nomphefumulo wakho you lean on. Siya understand? Bese kumele uchaze ukuthi kusho ukuthini lokho. Ingakho ke i-meaning kaJesus ukuthi indodakazi yami ebengakayiposti indaba kaJesus ukuthi uJesus kumele ukuthini. You look at the alphabet to understand the journey. Ubuke alphabet kuze understand iJ. Ingakho masitshaba uyazi ukuthi uma igama liqala ngo-A khona ngisuke ngiqala into entsha ngomuntu. Adam ngangiqala into entsha, Abraham ngangiqala into entsha. You understand? uA suke ngiqala into entsha. Siyabona? Ingakho isibongo sika Masitshaba A angeke ngisisho kodwa ke ngiqala into entsha. Naye wavele wathuka ngathi ibuka ke ihamba kanjani. Ngisuke ngiqala ini into entsha. uJ siyabona ke Jehovah, Jesus, Jews, Jerusalem. Umeleni uzoyibamba kuJesus, uzoyiposta ku TikTok. As time goes, uAdam sengimchazile, uLord sengimchazile, uGod sengimchazile on TikTok. So uzobona ke lapho ke ngamenza ukuthi yes. Ku TikTok ubani? Masitshaba the Elijah. Oh. One word, Masitshaba the Elijah. Utholakala ku TikTok kuphela. TikTok, yeah, for now TikTok, but ke
enye indawo ke it's just a website but ke lokho ke it's isase closed for the church okwamanje. It's just for the church. Alright, khona manje bengikhuluma ngokusho kokuzwa wena. Bengikhuluma noJesu. Ngakhona ukukhuluma noMasitshaba ke manje. Akusiza ukukhuluma noMasitshaba ngoba ulethe mina. Engazi introducer of air but angifuni ukuthi kube Just a little conversation nje noMasitshaba ke manje. but yini uzombuza ngoba kuyafana kuzophendula mina. Ngifuna ukuthola yena uMasitshaba isibongo sakhe. Angaka sithole isibongo sikaMasitshaba. Lokho ke ngeke. That's why ngifuna yena. No. Kungani? Ngoba uzoletha mina. Because there's a Isibongo problem. One of sakhe the akumelanga problems I sikhulume. have abantu again this idol worship. Isibongo. Angithi yabona ngikhuluma ngama problems abantu bethanda idol worship abantu. Sifuna ukunderstand. No, uright nje. Yingakho ngitheni ngeke ngisembuli. Ususa ngiphambane nalokho engiqeda ukukhuluma. Siyabona? Ayi, ngiyakuzwa. Akunankinga. Yes, siyabona. Usuqedile kwamanje. Hayi sengiqedile mina hambe. Okay. Sitshaba manje. Alright. Engingakusho kumbukeli obukele njengamanje. Ukuthi ukhona uJesu Kristu uyinkosi futhi ungumsindisi. Ongakamamkeli amamkele uJesu Kristu. Amamkele abe inkosi nomsindisi. Ngikhuluma ngoJesu impela okhona oseBhayibhelini. Lo esifunda ngaye eBhayibhelini lo owafa waphinde wavuka. Wamkele yena abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho. Uyophepha nje ezintweni eziningi. Yilokho mina engakusho amazwi ami nje lawo. Mhlambe nawe unamazwi okugcina angazi noma kulungile ukuthi abantu bakucontacte. Uma bekucontact abantu bazobe bekhuluma noMasitshaba noma bazobe bekhuluma noJesu wena ungachaza. I always say abantu because le ministry eyam it's mine. Ikusiyona kaMasitshaba. Masitshaba umuntu kahle kahle one of the things that people fail to understand ukuthi uma umuntu ngimbiza ngisuke ngingambizeli ukuthi yena enze izinto ngamandla akhe. Kusuke kuyimi engifuna ukusebenza ngaye. So uMasitshaba akanamngani but bazokutshela bonke abantu who are close to her. The only reason they close to her is because mina nginendaba nabo. So ngisuke ngisebenzisa uMasitshaba ngithi Masitshaba ngoba wena usengiyakwazi ukuphimisa ngawo. Awusondeze loyana khona indaba engifuna ukuyikhuluma naye masinyane ngidinga ukuthi angenze lo 1 no 2 no 3 noma alungise lapha nalapha yena noma kune you understand. So whoever wants to have a conversation no Masitshaba, I do not permit my daughter to undertake ama relationships that where people want me. Mabefika bazothola mina. So noma bengakufonela inkonzo yami le bangakufonela futhi. The thing about ukufona, one thing I always teach in my church, uMasitshaba is not a god, but uMasitshaba is an example of what you are supposed to achieve in Christ. Oh. You understand? Ngiyalekelela. Kodwa akasini again angifuna abantu bezo idol worship my daughter. Because my daughter is also working. Naye ubusy ngempilo yakhe. She's busy with a syllabus manje. So ubusy. So this thing uyasebenza uMasitshaba somewhere. uMasitshaba uyasebenza and she has to attend to my works. Kumanje ngithi la attending to my works. Okay. Then we are busy writing the syllabus. But it's not just writing the syllabus. There are other things that I am busy with uMasitshaba that she has to attend to. So I always say to my daughter, le ndaba ukuthi abantu bazolokho beWhatsApp uMasitshaba, people must learn. uMasitshaba kafika ngala ngokunamathela abafundisi. I always tell my church. Okay. uMasitshaba is not somebody ozomnamathela. However, ngiyalekelela mina Kristu ngaye ngoba sometimes kuyenzeka ukuthi kakhulukazi ingane esakhasa kunzima ukuthi ingane esakhasa ikwazi ukwenza konke noma ukuhlola noma ukwenza izinto eziningi because of ama attacks abantu abawafaceayo uma beqala ukusindiswa. Ngiyalekelela ukuthi ngithi Masitshaba tshela usibani nosibani ukuthi kunje kakhulukazi ke in many of the people mawusakhasa into iyenzakala kakhulu because you don't hear my voice. Again ngicela ukuthi futhi ukusheshe ngikhulume le ndaba ye voice.
abantu uma Sithaba uma esenikela kuSathane sevivinya esevivinya uSathane, one of the things she'll tell you, uSathane wayikhuluma njengami. Wayikhuluma njengami. But obviously kangasimina. And uma Sithaba then learned through that, mawunika kuSathana is because if I say I would call that her job era. Wayese naye sengenisa esimene esifana no job. Bese kuSathane emvivinya because again mawuhlala ungcwele ubona izinto eziningi umbaluliza ngiwembulela izinto eziningi. Uma kukanjalo uSathane uyabona ukuthi lo muntu usiyambulela ukuthi sebenza kanje. Lezi zinto yena uSathane angeke azayitshele ngisho abantu bakhe. Uyayibona inkinga. So therefore what then happens is ngiyamtshela uSathane ukuthi yabona manje lo usefike lapho manje sekuzohlala mina khona. Manje before ngize ngizohlala ufunani kumzamo kokugcina athi uSathane emlethe bese yanikwa. Umuntu mayenika kuSathane ingoba vele ngeke ona ngoba vele wayeyikhethela ukuthoba. You understand? Umuntu onika kuSathane umuntu oseprovile ukuba faithful. Ngamanye amazwi engathatha afake esihogweni ngeke ona ngoba lento wayikhetha yena. Akaphoqwanga. Nokumana kuMasithaba kwenzakala kanjalo. Ivangeli wayikhetha. Zikhona izona, ikhona imizwa noma ukuheheka noma izinto zomhlaba kodwa wakhetha not by ukuthi uNkulunkulu wangenza wangisiza uNkulunkulu. Yes ngakusiza kodwa mina okusalayo ngibheka ukuthi wasenzani isinqumo kulokho nalokho. Wase wakhetha. So ilapho konika kuSathane ngoba vele uSathane useyahluleka ukwenzani ukukushaya ngoba uhlala ungcwele. Umuntu ohlala ekhetha ukuthoba uhlala engcwele. You understand? So ke abantu ke indaba yevoice ukuthi uSathane uyakhuluma. Uyakwazi ukuthi ukhuleka akuphendule emkhulekweni. Bese abantu bethi yini? Bese ngithi mina Masithaba angaze ngikhulume noSibanibani. Ngangekho. You understand? So in order for you to test the voice that is speaking. Angithi awukwazi ukubona into ekhulumayo. Wazi ukuthi uNkulunkulu check ukuthi wena uyawuthobela no 10 commandments. Kuzobona ukuthi ungcwele. Isakho umuntu ohlala ebufebeni bese ethi ngizwe ivoice ithi bese ethi Masithaba njani? Ngophela ukho ngcwele. Ngiyakuzwa. Umuntu nje osebungcweleni njengoba usho kufanele athobele 10 commandments. 10 commandments. Angijiki futhi ku10 commandments. Ngathi mawusho what uzongibuyela esihogweni. Hayi kulungile siyabonga. Ngiyathemba siqedile. Hayi siphelile manje. Yebo. I so wish ukuthi ngelinye ilanga ngihlale noMasithaba. Ngikhulume noMasithaba. Awu gone. Ngelinye lamalanga. Gone kade ahamba. 2017 now. Kade phela uMasithaba suka 2017 enje. Akuseni into yamanje akuseni mafika izolo la. Hey. Ukuthi bengisahlezi ngenzani ngishumayeza yena. Phela lapho. Hayi kulungile. Aseyivale. Ngihleli noMasithaba ngokomzimba njengoba nimbona ngifuna nje icacele kahle ningathanizwanga kahle emakhaya. Ngokomzimba ngihleli naye but okhulumayo ngokusho kwakhe akusena uMasithaba. Inkosi uJesu. So enikuzwile kuqhamuka kwenkosi uJesu. But engihleli naye uMasithaba. So siyabonga kakhulu. Ilokho nje ngingakusho inkosi igcine kubusisa. Amen. Akube njalo. Ngivele ngibe confused. Angazi ngithi inkosi igcine kubusisa kuukuthi wena uyinkosi. So like angisazi yabona. Qhubeka kanjalo. Asibonge kodwa. Uyazi uMasithaba uthobekile. Yebo. Uyazi ukuthi awukhulumi naye. Kulungile. Ngomusa wenkosi uJesu Kristu siphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen.